ngake ngajola nenye ingane ekuthiwa uNtokozo wayifunde e-DUT. Ingane sitholana ku-Facebook, kwakuvalelwe amaholide kaDisemba, sixoxe gcina ngiqoma, hhayi ihlala eGoli, mina ngise-KZN. Hhayi kube ukuthi kuvulwe iy'kole masiyabuya, mayibuya si-arrange ukuthi hayi kumele-ke sibonane, nami sengisongoye naye le eThekwini. Hhayi ngempela si-arrange ingene imali ka-NSFAS, ingene ne-book allowance kwangeni 4,000 ngiyakhumbula. Hhayi si-arrange ukuthi nge-weekend ethize siyabonana, kube ukuthi mina ngizoya eThekwini. Hhayi si-arrange ngibhukhe for 2 nights, ngangizofika Friday ngihambe Sunday. Hhayi ngibhukhe e-South Beach, ngabhukha e-Garden Court ngiyakhumbula. Hhayi lifike-ke u-Friday ngithathe iy'khwama zami ngigibele ngiye Empangeni. Uma ngifika Empangeni ngithathe itheku, futhi ngifike 8 mhlawumbe ngafika ngabo-1. Hhayi uma ngifika ngengane hayi ngitshela ukuthi hhayi mama sengifikile. Hhayi ithi yona hayi isaqedela amaklasi wayo aphela ngo-4, kodwa nje uma iqeda izokugeza endlini mase iyezayo. Mina hhayi ngiyilinde sengisehotela. Hhayi ngitshene umngani wami la uMomishi, athe ntwana ngiseThekwini nengane la ngizoyivala, ufike ntambama lana. Athi uMomishi hhayi ngoba nawe uzofika nemama nami ngizofika nemama. Ngithi mina hhayi kulungile. Hhayi bashaya u-4 ingane, ngithi mina hhayi mama, ithi hhayi sengiqedile ngisenza nje into ey'ncane sengizoza. Hhayi bashaya u-5 ngiyibhalele iqala ingaphenduli. Washaya u-6 ngithi ngiyifonele ibambe, ithi hhayi ngizobuyela kuwena khona into encane ngizenze kodwa sengizoza. Ngithi mina alright. Hhayi kuthi 7 afika uMomishi uhamba nethekeni yakhe, baphethe utshwala. Mayefika uMomishi sirelaxele, uphi umama? Ngithi mina hayi umama uyeza. Kushaya u-8 ngiyayifonela ingane ayisawaphendula ama-calls, ngiyayibhalela lutho. Hhayi bo kwenzakalani? Ngiyibhalela ku-Facebook lutho. Shaya u-9 hayi late manje nentombi kaMomishi ayisifuna ukuhamba. Ngithi mina le ngane ngayenza yini lento. Hayi athi uMomishi hhayi mfowethu ngeke thina sicabanga ukubala sekuwu-9:30 ebusuku, ayisangeni ifona lengane sekuhamba uthikho wodwa-ke manje. Hhayi ngithi mina hayi kulungile uMomishi, ahambe uMomishi ngisale la ehhotela ngilale ngedwa. Ngithi mina umuntu usuke Empangeni uzozibhukhela ihhotela nje yedwa. Hhayi ngilale kusekuseni. Ekuseni ngivuke sengithekstile le ngane, isingithekstile ithi yona baby ngiyaxolisa ngibe ney'nkinga, umngani wami yabuya ngichazela nje isitori engibona ukuthi asekho. Yathi kodwa I promise ngizofika la today, ngizofika Saturday-ke manje. Hhayi Saturday ngilinda, hhayi ngigeze, kushaya u-11, kushaya u-12 ithi yeza, kushaya u-1 ithi yona yazi nginenkinga la eyicula ikhwaya-ke. Ithi hhayi sesibele sabizwa ekhwayeni kuthiwa so-practice-a ngoba kusasa Sunday kunesonto kumele siyophefoma kulona, socula kulona. Ngithi mina athi kodwa sosheshe siqede ngizofika. Hhayi ngithi alright. Hhayi ngihlale ngihambe ngiye ngolwandle ngididisa nami. Kushaya u-3 ngimthinta athi hayi sase-practice-ini kodwa sesiyaqeda. Kushaya u-5 athi yena ngiyeza. 6 lutho umuntu ayisangeni ifoni manje. Facebook offline, WhatsApp kuhamba uthikho wodwa. Kushaya u-7 ngangingaphuza utshwala kodwa ngabuqala lapho, ngavele ngaphuma la ehhotela ngabo-8 manje ngaphuma ngaya kwenye ibha yayila, ngafike ngaphuza ugologo ongadeshiwe. Ngithi ngiyafona ayingeni, hhayi ngavele ngashaya iy'tifu engadeshiwe ngaze ngadakwa, angazi noma endlini ngafika nini. Ngaphaphama ekuseni nakhona ngisalele ngedwa. Ngibuyele Empangeni nje uMomishi wangibuza ngesonto le ngane yenze njani. Ngithi mina hayi ifikile ntwana lutho ayikaze yafika. 2 nights ngilele ngedwa, cabanga imali yami, i-effort yami ngisuke Empangeni. Ngabona lapho ukuthi amantombazane awathembekile.